Hawu, lashona madoda, lashona ney'ndaba zalo. Abanye bashonele ney'ndaba ezibuhlungu, abanye bashonele nezinhle. Abanye kumanje bayakhala khona babashiyile, abanye bakuma-divorce, abanye baqonyiwe, abanye baliwe. Wena okukuhambele kahle siyakubongela, nokungabahambelanga kahle sikhala kanye nawe. Kodwa impilo lena ayisiyo lento esiyicabangayo, iyilento eyiyona. Ungapheli amandla, Clever, unga-give up. Kusasa kobe kuwojabulayo. Makukhala wena namhlanje, kusasa kobe kujabula wena. Makukhala wena wazi ukuthi ngelinye ilanga ojabula abanye. Ugada abantu abazokubetray kuphela empilweni ngoba abanazwelo. Benza lento ejabulisa bona kuphela, abazi ukuthi abanye baphatha kanjani, babona ubuhlungu mangabe sebhekene nabo. Bese ningisiza ngokuthi siyeke ukuthi lo nyaka usiphatheleni. Izinto ezenzeke ngonyaka odlula siphume kuzona. Kuphela nje kube yithi esiphathele unyaka something new. Hayi kube uwona unyaka ozosiphathela izinto ngoba uzosuke usigile futhi. Akube yithina esigila wona ngokwenza izinto ezintsha. Siyabonga ukungena ku-2026 sisaphila. Abasalile sikhala kanye. Moya wabulale ngokuthula. So hleze sibakhumbula kodwa uma ukuthi bebesicika sinendaba nabo, nathi sizobalandela mase kufika isikhathi sethu. Phela wonke kunesikhathi sakho. Usho njalo uMshumayeli 3 lapha. Uthi konke kunesikhathi sakho ngaphansi komthunzi welanga. Asikwazi ukukhalela ukuthi kushone umhlukumezi nomthakathi. Kulungile phela bese kufika isikhathi sakho. Nabangesiba abathakathi futhi nabo bazoshona. Into engifuna siyishare kulonyaka, ungalinge nje nangephutha elincane nje ukuthi uthathe impilo yakho noma amathemba akho abeke komunye umuntu, whether uyintombazane noma uyindoda noma umfana noma insizwa noma uyinkehli noma umakoti. Ungalinge nje uthatha amathemba akho wabeke kumuntu, otherwise uyobona sekonakele, uyokutshengisa ngelinye ilanga ukuthi umuntu uyohleze umuntu. Ngeke ezeshintshe ngisho ungamenzelani kodwa nje ubohleze u-independent ngaso sonke isikhathi. Kodwa kokushare uthando nabantu obathandayo nabathandiweyo kwakho, kodwa kusiyinkinga lokho. Kodwa ungathatha onke amathemba akho wabeke kuyena ngoba uma eke wawa kobe kutshengisa ukuwa kwakho, lokho kobe kusho ukuphela kwakho ngempilo yakho. Ngiyabonga mina.